Siyabingelela, sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho lokuhlangana komndeni, family gathering. Iphupho ngokuhlangana nomndeni lingaba nezincazelo ezahlukene kuye ngezimo zomuntu empilweni yakhe. Ake sibheke-ke kulezi zincazelo ezilandelayo. Iphupho ngokuhlangana nomndeni lingabhekisela ekukhuleni nasekuthuthukiseni ubuhlobo phakathi kwabantu noma amalunga omndeni. Lokhu kungase kubonise isifiso sokuhlanganyela nezinto empilweni. Uma leli phupho liphushwe ngemumva kwengxabano noma ukungezwani okuye kwaba khona noma ukuphikisana komndeni. Lokhu-ke kungabonisa isifiso sokuxazulula izinkinga eziphakathi kwabantu bomndeni. Uma uphupha emndenini kunomcimbi thizeni kujatshulwa, lokhu kungaveza isifiso sokubona ubuhlobo obuqinile noma izinkumbulo zezikhathi ezinhle kuhlangene umndeni. Kuyaye kwenzeke-ke futhi ukuthi ukukhumbula izikhathi ezinhle zempilo yakho. Leli phupho lingabuye lisho futhi izinguquko empilweni njengokushintsha kwesimo somndeni noma ukudlulela phambili. Kungase kwenzeke-ke futhi ukuthi unesifiso esikhulu sokuxhumana nomndeni wakho noma unenkumbulo enkulu yomndeni wakho ngesikhathi sephupho. Kodwa-ke, uma uphupha ukanye nomndeni, kepha uzizwa ungajabule okanye uze uhambe ushiye kuhlangene, lokhu-ke kungaba uphawu lokukhathazeka noma ukungajabuli ngokuhlanganyela nomndeni, okungaveza isimo sezinkinga ezikhona emndenini ezidinga ukuxazululwa. Ngamafuphi, leli phupho lingasiza ekwazini izinkinga zomndeni obhekene nazo ukuze zizoxazululeka kuhlaliswane ngokuthula emndenini. Liphinde futhi liveze izifiso onazo ngomndeni wakho. Umndeni uyinto ebalulekile kumuntu wonke. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi siyikhulekele imindeni yethu ngazikhathi zonke. Sicele ukuthula, ukuhloniphana, ukubambisana kanye nokuthandana noma ukuzwana emndenini yethu. Siyabonga, nisale kahle.